So kama nje amakhona phezulu umuphi favorite wakho phezulu ongaziwa lo mjida lo full khanga nayi album yena phela nami ngiyiqwela ngowami kodwa ngathi Mabulala nje inkabe yami phezulu ngithanda kakhulu inkabe yami Mabulala Mabulala so Jam ubani favorite rapper yakho kaMaqwela phezulu Maqwela. Yeah. That's a good question, my nigga. It's actually Sasti. Yini ngasisazi yangiphosela ekufeni. Ngoba ngokharamandi yankhohle ukushaya ipeni. Dusty Kagapani, my fucking brother. My okay brother. saklami kula manje leso amakhwela mfethu umuphi phezulu umjida onswemu lo Everybody has their different styles, understand? So lo-fi is my favorite, understand? okay showcase It comes from fresh and I wear it forever. ubani favorite rapper yakho kaMaqwela 49, Pochefstin of exact, yeah, to be honest, my nigga. Tallest cat. I look dummies up at your pack. Lenny sauce, I see peer pressure. He put me on my first show, so out of everyone, he's helped me the most. okay rapper yakho kaMaqwela Favorite. Oh, wait. no favorite. rapper yakho phezulu I mean, the whole group. But in my favorites, shit. Sasti, because he's from Pochefstin. Shabby. So shabby. So shabby. ngoba mkhawa Hey, you know what it is. La Kasha, La Cabra. wena sumasha nobani kaMaqwela phezulu Maqwela Sasti, Poshane, one way face. Inyos. Tell them Yabashia, but they actually moving slow. They happy no key, I mean, I'm funny. so ubani favorite rapper yakho kaMaqwela Favorite is lo-fi. no fire Niggas bayazi mangibeli phithi kuvalwa ngehlahla Fumelelo wazinevule kulangisebenzi ngenhlahla okay jaya before phezulu ngoba vele uyawathanda amakhwela kaMaqwela phezulu umuphi onswebhu umuphi owekho La Cabra, bro. unjani Ah, fix you. yo unswebhu noma owekho He's blind, bro. Django. So my teggies. Chola ngaphandle ngicula isiplati mofike egoli. phezulu kaMaqwela umuphi favorite sakho artist bona Osasti dog Igama lami kakabani, nanephethe uqoqa ngempela, nanephethe isosa ngathi isebenze yamampela, esinangempela imina lo. ubani osazi ubani owekho ngihlebele kaMaqwela since-ke bese ulala ingoma zawo ndiwathanda ubani favorite rapper yakho kubona eyodwa I don't know this guy, the light-skinned one. This with shades. I don't know his name. kakabani Yeah, I think so, yeah. Igama lami kakabani, nanephethe uqoqa ngempela, nanephethe isosa ngathi isebenze yamampela, esinangempela imina lo.